Le video iyokwenza ukuthi ugweme mhlambe more than 50% of your problems uma ngabe uwumuntu mhlambe o-influential, uwumuntu o-prominent, uwumuntu oyi-leader, uwumuntu o-well known, o-famous, uwumuntu wabantu, abantu abamkhotha phansi njengoshukela. Let me give you a piece of an advice. Uyabona upartner wakho, your life partner, ispouse sakho, umkakho noma indoda yakho. Ayibona labo bantu labo. Ayisibona. Futhi ungalingi ucabanga ukuthi kumele upartner wakho akubuke njengalabantu abakukhotha phansi njengoshukela. Yena ukwazi unqumo nje. Yena wazi nje namahlazo akho nokukhala kwakho nezinkinga zakho ezipersonal, wazi ukuthanda ukujula ngawe. Ungabuyi uzombhostela la. Akabona laba bantu. Mhlawumbe ucomrade bani, comrades bani mawufika kuyena lapha usifisa ocela nje akwazi yona, usifisa ocela nje wena indaba ka comrade bani, director bani ayisebenzi lapha kuyena ngalesi sikhathi. Ubingelelo changes akhasho ukuthi kungenzeka noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona into ucabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapha esisuka khona futhi kukude lapha esiya khona. Beka phansi umoya, ungatatazeli, uyabona. Ungadideki mfethu. Akasibona labo bantu. Ungathathi ingqondo yakho yale ekudumeni kwakho. Uthatha ingqondo yakho yale ekulideni kwakho nasekusatshweni kwakho bese uyayibuya uzoyi-apply la ku-relationship yakho. At least leyo it's a recipe that is very responsible for more than 60% of your problems, if not 90%. Ukuthi uthathe udumo nokuphatha nokuba influential ukufaki la bese uyabuya uzokuthatha ukufaka kwi-relationship yakho. Uzokutshela upartner wakho ukuthi angikuvumeli lana. Angikuthandi lokho. Akanandaba phela yena nokuthi wena u-influential kuphi, uzokuhlonipha as upartner wakhe. Ungakuthathi lokho ukufake la ekhanda. Kumele ukuthi uhlukanise ukuthi uphi la u-relationship no partner wakho. Akabona laba bantu laba obalidayo, yena uzokuhlonipha kwi-level yokuba upartner wakho. Aphinde acknowledge lokho ukuthi wena uyi-leader noma wena influential noma uzoku-acknowledge ngendlela acknowledge ngayo ukuthi wena umuntu wabantu. Kodwa thinking ukuthi naye uyilabo bantu obaphethe, you are getting it all wrong. Laba abantu abakwazi unqumo wena. Abakwazi nanokuthi wena uyahonqa wena. Abakwazi konke lokho. Banenye picture ngawe. So manje it's even worse ke wena wesilisa ngoba uyena ukuphakelayo nje. Uyakuphakela nje. Yabo. Engakufakela nje something lapha nakubuke nje uhlafuna uzuncinde mina abuthi we lala lazo ngizokwengula. Yabo. Wayitshela nje ulayithile. La bantu abakuphakeli, mina ukuphakelayo la. Yimi uphekayo la. Yabo. Imina la engikunika impahla enkulu la. Yabo. Ukuthi mina sidalele. Yabo. Impilo yakho nje mangithanda ngayenza ibe miserable. Yabo. Ungavele nje kube ukuthi wena unecala lokudlemula nje fast. Kumele ukuhloniphe ukuthi lo upartner wakho. Ungathathi lo ngqondo uyilethe la. Engayenza nje ibe nawe wena wesifazane kuyafana. Kuthi wena influential wena abantu bakukhotha phansi njengoshukela abantu bakunqaka phezulu
apply lento la partner wakho nje apply lento la apply lento kumele ube sober ngasukuyena ingqondo zakho zibuye nje ube sober so yabo ngoba yenye into leyo kunento azaziyo nje ngawe. That is why uma ngabe uneyinkinga ku relationship yakho, sengisho relationship mina angikhulumi ngalento yohamba ubizwa la ubamba la ubizwa khona, ngikhuluma ngalonto, ngikhuluma nge-relationship mina eqondile le wena odecideayo ukuthi lo uyena umuntu le engizokwakha naye kusasa ke lo ngiyahlala ke la sengidecidile la mhlambe futhi usuze wamveza ngisho kini sekuyaziwa kini kuyaziwa ukuthi uthandana nalo kubo kuyaziwa ukuthi le relationship enjalo ngikhuluma ngalento lelo lomcocomo lo coco naye. Umune ube nenkinga ke kulo relationship leyo waba nenkinga lapho, don't responsible for ezinye inkinga ezikhona ezoba around empilweni yakho. Azwabona yini ukuthi uma ukuthi nigejene nje naye uyabona nje nosuku nje alihambi nje kahle yabo. It's even worse ke mangabe nihlala ndawonye, it's even worse. Mele nikugweme lokho nobabili futhi naye angaze nengqondo la yokuthi asheshe akuhambele phambili njengomqama sekuseni ukuthi wena ungizela nengqondo yalabantu abaphethe noma yalabantu abalidayo noma yalabantu odume kubona noma yalabantu abathishayo ungizela nayo la. Uthola ukuthi akukho njalo, asheshe ajump phambili ngoba lokho ayo maybe kumenza abe insecure ukuthi wena uya influential kodwa futhi umuntu wakhe. Lokho kumenza ukuthi abe insecure ngalokho and ikuhambisana nomona ke masekunjalo esekuzela nalokho kuhambisana nomona ke sekuyinkinga ke leyo ke eqhamuka nayo, sekuyinkinga leyo ke le ekumele ukuthi ayibone naye ngoba ngale kwalokho thalayotha ngempela ngoba manje navuma ukuthi nizophila ngeenkinga la, inkinga enkulu leyo. Kuhamba mali, kuhamba kwasani, shayisa moto kuba kuyapetuka nje kuphela. Kumele kube umsebenzi wenu nobabili ukugwema ingxabano. Kumele kube umsebenzi wenu nobabili, hayi ukuthi kumele kube umsebenzi oyedwa. Kumele kube umsebenzi naye akabe sopa nawe basopa ukuthi ingxabano la akuyona into esiyidingayo la. Beli relationship idinga abantu abawu2 ukuzisebenza. Meli yabo the two way thing. Makuzoba ulo yedwa ogwema umsindo lo munye shusi lo osetshenziswa umoya obumnyama ke lo. So kumele udecide uyafuna nokuhlala umuntu osetshenziswa umoya obumnyama. Ngoba phela ukuthula iyona into oqhale ebalekile le empilweni. Ukuthula nje ukuthi kube nepeace empilweni yakho. Okunye nokunye you build from there. Yabo uma ubuild empilweni enomsindo, uma ubuilda nemsindweni nje usukuyifanela nje umuntu obeka indlu nje esihlabathini akhe nje esihlabathini into ezovodloka noma inini wakhela pheke umsindo. Hayi ngeke nje kuze vele kuze kwakheke nje kwakhona. That's why kumele kube nepeace. It's a very great and strong foundation, peace. That is why to the point ukuthi uma ingekho ipeace la ohlala khona zama ukuthola enye indawo okuzohlala kuyona noma umaintain ipeace la ukhona. Ipeace ibalekile nje akusiyona into emele ukuthi uyicompromise leyo. So mangabe ukuthi ama personalities nama lifestyles enu azonenza ukuthi singabi nayo ipeace, you have to work on that. Ocomrade laba abahlonipha abafazi babo labo ocomrade labo ocomrade bani o direct abaphathi hloniphana abafazi benu nani bafazi lapha eningama leader eniphethe khona eniqoqobele khona amatomu nani enidumile eningabaculi ningayini nimuzazi ukuthi unabantu abakholelwa kuwe superior kubo in one way or other. Lo ngqondo leyo ungazoyithatha uyifake la relationship, that is the moral of the story. Nawe othandana nomuntu odumile onjalo oyilenhlo bade ngibala ungamsabotage ungamhambeli phambili njengomchama sekuseni.